Mandis. Dutakas. Mandis. Mandis. Ibu. Mandis. Mandisa. Sawubona, ngakusiza. Yebo baba ngisaxoxisa ngamthona uMandisa. Yazi ukuthini mntana ubuye ngolunye usuku. Ngesinye isikhathi hayi manje. Baba uyenza esikoleni uMandisa akasafika esikoleni akazenzalani ngaye. Ngingenaphi lapho mina? Ngingenaphi? Ngipodcast lakhe mina. Baba phela esikoleni siyabhala manje and kuyadingeka uMandisa usaye esikoleni. Okay. Ndodakazi ubuye ngesinye isikhathi hayi manje. Lungile. Bye. Oh. Hayi bomntanami, yazi nami sengiqala ukukhathazeka. Phela uMandisa kayona ingane engabuye ekhaya. Azike isidingo sokuthi nikhathazeke. Lwana mdala. Mhlawumbe emadodeni akhe nje sikhuluma. Hayi bo baba. Ungayisho kanjani leyo nto ngengane? Ngiyazi ukuthi awumzali uMandisa, kodwa sikho nje isidingo sokuthi ungakhuluma kanje ngaye engekho. Nkosikazi, ungangizwa la. Engizama ukwenza la wesiphela nani ningabe sengikhathazeka kakhulu. Mina ngafika nesixazululo esingcono kabi nalento enisikhuluma la. Awumaze kuthiwa sifonela amaphoyisa. Kungalula kabi uMandisa mhlawumbe ngashesha atholakala. Ngoba yikho lento esihlalele la. Amaphoyisa. Ingani rights la ikhona izobuya la ekhaya. Baba, kungani usahlala esehlisa umoya ngaso sonke isikhathi nesiqiniseko singanani ukuthi uMandisa lapha ekhona usafe? Ngeke mina ngibona kungcono sifonela amaphoyisa. Mina ngivumelana nawe mfana wami. Ngivumelana nawe mfana wami. Yabo nje angeke ngizokwazi ukuthi ngahlala la endlini, ngihlale la ilokhane sigwebhana ngabe ngifonela amaphoyisa njengamanje. Ngidlulisele ifoni yami. You need to be strong. Vertebral column.
You can spit on any beat because your style is versatile, obvious. They keep asking me. Urazi nolambanje. Ngirati njani? Yazi bese kunento engangiphethe kahle nani. Ngikwenze njani? Yazi bese kusesifako sekuney'fengezi esikoleni and sengicela ukukhathaza ngazenze njani. Yabona uma ukhuluma ngasisi wami Nkosi yami ngiphatha kabi nami usisi wami akazuki ukuthi ukephi ekhaya akekho. Ima vele into ajwayele ukuyazisa vele anyamalale nje kini. No, akajwayele uma khona phaya khona uyangazisa kodwa kulokhu nje uve wahamba nje wahluleka kanjalo akazasho nakumina. Bafethu yazi siqala ukuba serious and angazi mina ngenze njani cause nasesikoleni sesiqala ukubhala. Sure. Angazi mfethu cause nasekhaya nathi sikhathazekile asimboni akathola nasefonini kuthulekile nje. Yo, mfethu asithembe ukuthi la ekhona uphephile. Asithembe ukuthi usu-right cause hayi mina nje angisathendi lutho Nkosi yami. Mfethu ngisaphuthuma ngicela sibe sikhulume. Okay, mina ngiyabonga. Ngikubona, bye. Bye. Sitshela mfethu bengeke mfethu iziwindow mfethu games. Hayi uzabe sirojike lapha hamba. Hayi bafayo bajwanga bafika ibonele mfethu so kanye mfethu akuthemekho la. Tshelile wafika ngishaya. Ingabe nginike phela manje. Ngifuni ngayi phela ngifunde too much mfethu. Bhaka mfethu yomqina. Wazi yaphethe benza. Buka phela mfethu. Ekusefethu. Sindaba ephansi mfethu. Khumbula ngephansi namhlanje. Isho mfethu ngiyayikhumbula mfethu lonto le. Kodwa njalo mfethu njengoba ngikhuluma nje nawe mfethu ngitshela mfethu ngingisawazi mfethu ke phathini mfethu phela mfethu sengiyadukisa mfethu ekhaya manje angisazi ukuthi ngenzakalani mfethu. Uthanda ukudlala mfethu okahle mfethu. Mfethu ngiyazi mfethu. Uqondile? Qondile mfethu azi mfethu lento mfethu inokungiginya mfethu kancane mfethu kodwa yabo nami ngisafuna ukuthi ngizokwenza kanjani. Hayi mfethu manje bese nafonela amaphoyisa phela. Mfethu sesizamile mfethu ukufonela amaphoyisa kodwa mfethu salindile ukuthi kuzokwenzakalani because kuthiwa silinde mfethu mhlawumbe ininsuku ey'ntathu mfethu yabo ukuze uzokwazi ukuthi athenge umntana. Kodwa bese manje semdala mhlawumbe uhambile fayela amadoda nakho manje semdala la bafesi manje. Mfethu Mandisa uthi ajwayele ukuyenza lento. Mandisa mfethu uhlonipha kabi akajwayele ukwenza into kanje. Bese. Kodwa mina hayi kodwa njalo mfethu akhuleka mfethu mina mfethu ngisazokwazi ngilungise mfethu lento yabo sisa mfethu uzobuya mfethu ephephile. Ora sibuka phela bese ngifuna ungishaya bese ngayila hair bese eyithama nje. Lapho uqale etho zakho. Bese ngizokubhaka. Hayi kodwa khuleka nazo vele ithaba vele singekho mfethu emini mfethu yabo. Dalela mfethu singashayisa mfethu ekhaya nawo yana. Kodwa bese ngiqala ngala kunetshele. Sukaphindela ngala futhi. Kodwa nje abantu okubamba nengizazi ngenzanga ngala connect ne. Hola. Njengoba bengishilo. Ngothanda unibuza imibuzo mayelana nokulahleka komntwana. Ngicela ukuthi ngimphendule ngeqiniso. Hayi kulungile mntanami ungabuza nje. Bengabe ngimgcine nini umntwana? Mina ngimgcina izolo. Ngiye emsebenzini elungiselela ukuthi aye esikoleni naye njengenjwayelo nje. Wena mnumzane ngabe umgcine nini? Hayi nami detective ngigcine ekseni. Ngizelela abantu esikoleni. Cha. Ukuthi umngane wakhe usenami uyasho ukuthi umntwana akaze afike esikoleni. Futhi sekuney'nsuku ey'ningi ezafika esikoleni. Detective. Hayi, shothi kuyacaca-ke detective. Lo mntwana belokhu esiqambela amanga nje la ekhaya. Lithi uphuma la uye esikoleni kanti uhambele zakhe indlela. Hayi bo. Ngabe iziphi lezo y'ndlela? Hayi, anginalo ulwazi nalokho. Sizomthola umntwana. Wena baba ngoba kade uhlala naye nje la ekhaya. Khona izinto obuyibona ey'sulisayo. Hayi, detective ngabe ngiqhamba mama. Yonke into ibukeka inoma. Hayi, sozama ngawo konke kusemandleni ukuthi sigcine simtholile. Ngiyacela detective ungitholele ingane yami. Ngiyacela baba ningibuyisele nje ingane yami ningitholele yona isafe. Baba ngicela umtshana angibuyisele ingane yami. Yo. Khuleka ngosikazi. Ngoba bese ngishilo ukuthi sozama ngawo konke kusemandleni. Sinosala kabi. Lo siyabonga baba. Nisithinte makuthi khona enikuzwayo. Yebo. Hayi, hamba kahle. Siyabonga. Hamba kahle detective. Awukusho baba.
Akukho nokuncane nje okwaziyo ngokulahleka kwaMandisa. Mina nkosikazi nje ngabe ngiqamba manje ngizifanele nawe nje. Ngisho phela ngoba baba uwena ohlezi uhleli naye la ekhaya ngaso sonke isikhathi. Faze ngabe khona mhlawumbe okukunothise mhlawumbe okubheke eceleni. Umamzobo. Kwangathi usublame mina nje kulento. Hayi baba vele ngiblame wena. Ave kubaba uwena ubaba la ekhaya. Uwena faze ngabe uhlezi ubheke lo mndeni ukuthi ngaso sonke isikhathi uphephile nezingane ngokunjalo. Yazi umamzobo. Kahle angazi ngathini ukuthi ngihlala la ekhaya mamzobo akusho ukuthi kumele mina ngihlale la ngigadana le ingane zakho phezu kwalokho uMandisa lo uMandisa akasiyona ingane yami ngempela. Oh Moses usebenzisa kona ukuthi uMandisa kayona ingane yakho yangempela ingakho ungamkhathalelanga ukuba unolwa angithi ngabe sowusukume wagijima. Yazi wena mamzobo kahle uyangisanganela uyangibhedela phezu kwalokho. Hayi baba Yazi ngisawusha umoya. hayi bo Moses usawubuyela lezi zinto zakho zakudala na manje hayi bo. Amazulana jaya. Ubani lo? Yimini usenzo bro. Uvuliwe wangenza. Chris. Namoja njaya. Jaya. Wahlala phansi. Kuyashisa mfethu. Ayingafashisa ilanga mntandi. Hey, jaya. Ushaya udrip mfethu, ushohlele ekhaya, udrip jaya. Mfethu nawe uyazi mfethu Siyayazi mfethu jaya ukubona mfethu. Jaya mama mnandi. Ngishaya amazi abantu apha lapha kuyashisa mfethu. All right mfethu. So mfethu. Inja igame. Osheshe phela lapho wenzani manje uyapheka Hayi ntwana kuna nawo amanzi mfethu. abane Awufethu abana la mthanda. Awufethu. uyakwazi ubhiya Sawazi Ayikho. mfethu manje ayibovuka phela nje khona walutho ntwana ngeke. nazo ke buka azi ngishaya ngani phela ekhona impahla le isakhuluma ngayo phela siya Shirt. ishezi nje Oh akhula uthi ngempela nje Sure. aziyakaya ngihlale phela leyithole ingane yena phela ngihlale phela Asikuthe Awumangali, nawe yabadala la asikuthe nawe bambela nawe nje ayami. phela ngalinganisa phela namngelinganisa Awulinganisa ngapha manje lana mfethu ngalinganisa mfethu ya. Andingayisi nje ayami mfethu. ke maphuma neskipa nje uzimisa kanjani Akodwa lu wena sikuthe Yimi. shirt apha lu wena shirt lezi. Great man ngiyabonga mfethu azi phela uzabe ngizama ubani phela Hayi nje mfethu abo shirt masuthathini mfethu mfethu uphathe kahle nje nawe uyalazi le time mfethu abo. Uphathe kahle. ubabakho hey mfethu kodwa ke hayi ke ngoba sosho kanjalo nkabi ayikho inkinga azi noma ngiqhubeka ekhaya futhi ayikho inkinga Awura mfethu mfethu noma ngamashwa nani. ayikho inkinga ngeke ngibhokhe manje phela wena njani Mfethu ngeke ngikwazi mfethu ukuhamba mfethu namhlanje nje ayami. buka uyabhayisa bekhona la mpahla oyifunayo le isikele Mfethu ngiya-understand mfethu kodwa nje mfethu next time yabo. ayikho inkinga phela kodwa singamthola phela Correct nje ayami kamnandi mfethu. ngiyabonga phela Ayizo. hayibo hey umuntu asangasayo ephathini manje
Zolani. Where's Zolani? Zolan! Where's Zolan? Sure boy. Ifethu yazi ngeke ukholwe ke engiyibona lana mfethu. Ngicela bafunga indawo mfethu asingiyazi ukuthi manje usukephi mfethu. Ayikuthi ngikukhole manta. Ngicela mfethu ungayi indawo mfethu ngiza lapho dog. Angisangisho ephathini mfethu. Sengigqokile bhasa ngisayiphathini mfethu. Sakuvela thola incwadi kuleli shirt lebaba wakho. Mfethu, hello. Hello. Oh. Hello? Sho, Moses ifetsamba kanjani? Hey ndoda ungabusabuza. Kunomuntu engifuna ukisele yena kagoqanyawo manje sinje. Fethu okay ngiyakuzwa fethu ngizoqhamuka lapho kuwena nginike onke ama details akhe lo muntu. Ya, ufike imla manje. Lalela. Lo muntu kuthiwa ugqoka i-shirt leli lami liblue nokunavy yazi. Umngani kalo mfana lo ndodana lo uZola. Ngifuna ke ungigoqe ungizelena kagoqanyawo manje engakafiki la ngoba kuthukuza la manje nje wasikhuluma nje. Alright fethu akuthembisa lutho kodwa ngizozama ukuthi ngenze fast. Ya, wenze njalo ndoda. Hayi alright ngiyakuzwa. Sure. Hawu, senamile mntanami. Niyaphila kodwa ma. Siyaphila mntanami, sesikhathazwa yikona nje ukulahleka kwaMandisi. Andiyaqala nkosami lento ukuthi uMandisi avela anyamalala. Akusiye ngumuntu ojwayele ukunyamalala. Mhlawumbe sebembulele nje mntanami. Hayi bo phela ma yazi ke ngafika la ey'nsukwini and ngafica umyeni wakhe etatazela ey'manzi iteye kungathi nje akho into ayenze yayisolisa nje. Hayi mntanami, ungazami nje ukuhlanganisa izinto ey'ngahlangana. Umozise ngamenzani uMandisa ngoba ingane yakhe. Hayi bo phela ma khumbula ukuthi umyeni wakhe akusiyona ingane ubaba uMandisi wangempela so nje ukuthi kubuya ngasejele sicela nje guys niqapheni. Hayi mntanami, kodwa engikushoyo ukuthi uMoses ever since waboshwa wayijezela izono zakhe waphuma umuntu oshintshe kabi olunge kabi futhi mina ngiyamthemba mntanami. Hayi angicabanga ukuthi angayenza into kanjalo. Hayi nama akukho kutheni ngisho into engisho ukuthi nje sacela niqaphele because indlela ayengekuthela ngayo ngizange ngiyi-understand so nje sacela niqaphele bandla. Hayi angazi ngizoke ngifakele ibuko mntanami ngoba hayi angikholwa ngempela kodwa ngizobheka. Sacela ukunishiya-ke ma. Hayi usuyohamba kahle mntana. Sithemba ukuthi izomthola naye uMandisi. Wena futhi goza la. Away, bethawu. Leo futhi man. Ikushalo. Away. Ngidubelani mfethu. Bese na iPhone, ngangibulala Wathi mfethu. full phone yakho. Kanti ufuna nto singina phela kungasitha mina. Thunye wena uthi ngizokubulala wena. Bese imali bese ukhokhela imali yakho. Ngiyacela ngangibulala mngana ngiyacela mfethu. Imali yakho. Yazi wazolani ngihleli ngale kitchen ngiwasha izitsha ngiyacabanga uMandi usanamuleka wangitshela ukuthi uMandisa usenenziwe ngabonakala esikodwa ngimshiye selungise yonke into lana. uMandisa ngoba ngithi ingane right nje bengiyazi ayenze lonto leyo. uMandisa ohlonipha kabi. Mfethu mina awucabanga ukuthi mhlawumbe ukhona baba akwaziyo cause mina bengithi mangihamba lantu ngibashiye bo2 lana. Manje nisolo baba omncane ngayo yonke lento le. No ungangizwa kanjalo kodwa khona ngisola ukuthi khona sifihlela khona nje usenotatazela nje ngisho yedwa. Kusho uqhamuke emuva wakuvula thuke nje.
Baba omncane mina sengamthemba mina manje. Njengoba nje yaphuma ejele, ngimbone umuntu oshintshe nje kakhulu. Angimcabangeli lutho nje ebhedala mina. Asithembe ukuthi unjalo-ke njengoba usho udamla nje ngiswathi kukhona ukushaya amandla like umuntu wavula anyamula nje kuthuleke kanjalo. Sisi wami, njengoba sesikwazile ukuthi sitshele amaphoyisa, angisho nje sisi wami uyabheka njengamanje manje. Asihlale ethembeni. Ahlala ethembeni mfethu, athe ngiqhube nezitsha zamadini washade ngihlala le pheshe ngicabanga le ndaba. Athe ngiqhube nezitsha zami mfethu. Ngiyakuzwa. Akunankinga Ntombi. Nakulungile. Mana. Wena ongasiza umngani wakho. Umngane wami ngakhuluma ngani? Umngane wami. Hayi. Bye. Oh, ukhuluma ngomandisa lo lahlekile umngane wami. Ngicela ukhulume kusamo. Ngabe khona kwazi? Ubani Mandisa? Umngane wami lo lahlekile. Ngabe khona kwazi? Bengithi uyakhuluma futhi mina sengilambile manje. Okay, buku nje kuphuma ngicela ukhulume. Ngabe khona kwazi? Sacela ukhulume, ngabe ukhuluma ngani khona kwazi ngomandisi? Hey, sengiyahamba. Sengiyahamba. Hayi, ngihambe mina. Ngihambe. Buku. Khona kusayi la iphepha lakho. Hayi, ngikupha lona lelo phepha. Ukhumbule, ilona liyoba usizo, uwena oba usizo. Sekusondele. Ndaba yeyihlanya nje. Wena ndoda. Moses enkulu madoda. Ososha. Hamba kanjani? Hayi, hamba kahle mfowethu, hamba kahle. Hayi siyaphila. Hayi wasebenza kwafika kahle, ngingedwa futhi. Ya ndoda. Manje awusho. Uhambe kanjani ngomsebenzi engithengenzele wona? Uyangazi nje. Ngusoshaka yi1 mina ngilala epassage. Ngisana ngimfutha ngo2 bullets. Hayi ke, sazinhleke lezo indaba. Uyazi nawe. Hayi. Awubambi. Uyazi nawe izinto zami mfowethu. Iphelele nje la. Hayi iphelele, ngiyindoda engayethemba. Kumnandi mfowethu. Ngisazoye ngibambe ithunyana bona ngimnanda ngithola. Hayi wazi imali ayimoshwa. Hayi alright. Ngiyabonga mfowethu ngikubona yabo. Hayi, hlala phansi. Iphi incwadi? Incwadi? Ya, manje ukhuluma ngayo. Phela ngithi wena bekumele ubulale lo mfana lo maqedwe uthatha incwadi wena. Hayibo Moses. Angiyazi ke lento okhuluma ngayo. Mina azongitshene lutho ngencwadi. Saqala ke izinkinga ke manje. Phela le yancwadi angimeli ifike izandleni ezirong. Ngoba yafinyela izandleni ezirong kuphelile ngapha. Hayibo. Incwadi kanjani le? Sosha futhi. Incwadi nje la ebhaliwe nje akusiyona le ncwadi ucabangayo. No man na Moses. Ngiyakhumbula tetete ngishayela mfana lo kathi ngishayela mfana lo. Kwakhona iphepha eliqatha kanje. Ngitshela mhlawumbe i-love letter yabo. Kumele utholele lo phepha lelo. Uthole njengamanje. Alright, sazongithi uqala sifuna ukushatha unyana la ezathi. Aseke isidingo sathunyana manje sukuma manje olufuna lela phepha lelo. Hayi phela baba, ngonyiwe mfethu. Hayi kodwa ke ngizohamba ngolibheka manje kodwa ngizoqala endlini ngithi ukushintsha nalezi impahla lezi. Ngazi abantu bengibona. Sosha. Ngizokubona ngizojika manje khululeka. Ngiyabonga mfethu uzokubona. Hey, alright. Sure. Mama, ukhona umkhondo esiwutholayo ngokulahleka kwengane, kepha asikabi naso isiqiniseko sangamahebeli. Hayibo, imuphi lo mkhondo otholayo detective? Ima, ubaba wayo la ekhaya yena ojwayele ukuhlala nezingane mangabe ungekho yena. Yebo kunjalo. Uyamthemba kodwa lo Moses? Uqonda ukuthini detective? Umnyeni wami mina ngimthemba ngokuphelele futhi. Cha, ukuthi kuyatholakala ukuthi ngosuku lokulahleka kwengane
umyeni wakho wabona engaphathekile kahle futhi kwakungathi khona nembeza umdlalo. Manje uqonda ukuthini? Lokho nikuzwe ngoSenamile angithi nikuzwe ngoSenamile lokho. Lalelani li. Mawukuthi angizazi ukuthi nizokwenzani la. Ngicela ukuthi ningiphumele ingane yami ngizozifunela mina yona mathupha ngoba ngathi niyahluleka nini. Hayibo. Cha mama sisho ukuthi umyeni wakho uyena owenze lento. Kepha kuzomela simphenye. Mhlambe kukhona iqiniso esingalithola. Lalelani ngoba sengishilo nje ukuthi ngoba anizazi ukuthi nizokwenzani la. Ngicela ukuthi ningiphumele ngomnyango. Ingane yami ngisazozifunela mina yona ngizitholele mina yona ngoba nina ngathi ngiyahluleka ibona. Somthola umntwana wakho. Kodwa wona kuzomela usebenzisane nathi. Ngithe ngicela ningiphumele. Ningiphumele ngomnyango. Yeah, by his wounds we are healed. Yeah. Oh sure, Amanda first. Amanda ngisasho njani? Kuyaphela right? Angimnandi first. Kodwa ngikho right. Azi ngihamba ngibheka ipheshana lapha ethi love letter bengilibhalele imama. Azibone ngala first. Hey boys, kafanele manje khona umuntu abhala ama love letter. Ifethi azimashisa kwenye intombi yami fethi azi. Kodwa manje ngidukele fethi azibone nje la. Hey angaze ngibone phepha mina. It's all right. Ayikho nje into efanayo nje kancane la. Hayi wena ungimoshela isikhathi angaze ngibone phepha. Angiyabonga fethi isikhathi sakho fethi. Awuyazi ngisakhumbula mfethu. Yini? Ngike ngabona uhlelo endaweni ngihambe ngiphethe incwadi ngize ngayibuza sayibona uhlelo lithatha phi love letter olunikeza abantu. Ntanini le amanye? Into yamanje mase uphuthuma nje ngabushane ngala. All right ngiyabonga fethi. Ake ngizama ukunibheka fethi. Okay anginankinga ube right. Ngiyabonga abantu ube right. Hawu sawubona Senamile ngisakwazi. Siyazi ukuthi ngibhizi kulezi zinto ngifuna nami. Namhlanje wonke umuntu ngizela nenkinga. Awusengenzeni yazi futhi. Omunye namhlanje bengitshela ngamaletha lahlekile ngamaletha noma lawo. Lethani manje lekhunga hayi. Hawu sasha mfethu ulahlile iletha beyibhalele intombi yakhe manje yathola kuhlanya. Yazi ngeke ngezwe ngaleyo letha leyo. Hawu uzwephi ngayazi usasho ifuna ndo letha leyo. Yazi leyo letha leyo benginayo. Bengithi ukuyilahla ngakhohlwa ukuyilahla nje ngiphe ephetheni. Hawu sonke usashaya uma umbona ngoba uyayidinga leyo ncwadi leyo. Hayi, ngiyabona manje ngibona yena. Okay ngizokubona mami. Yey wengane awumelapha. Benziwa yini wenza lento yenza? Hayibo sengenzeni mina manje ma. Uhamba ukhuluma ngomnyeni wami namaphoyisana? Angaze ngisho ukuthi mina ngendoda yakhe bengikhuluma abangibuza kona. Angilidinga usizo lwakho phuma endabeni zakwami. Mina ngeke ngayixeki ngomngane nami phela umandisi umngane nami kuzatholakala. Ungenza noma yini ofuna ukuyenza ntombazane ngizwa kodwa phuma egameni lomnyeni wami. Hayi ngiyakuzwa kodwa ngayenze ngiyakumcela umngane nami. Ngaphandle bakuthi khona okwaziyo. Ananga masawa lokade ngimbheka. Yona silima sekubhekile lokho kanti uqutsela iphi incwadi ecoshile lapha ezantsi. Incwadi. Wena ungazokwenza isilimo yazi ukhuluma ngani? Incwadi. Wena anginalo ilanga lokho. Angikwazi incwadi ecoshile lapha ezantsi. Angikwazi, awungazi. Wena, hey, azangazi isikhathi sonke la. Yazi incwadi icoshiwe wena utshenile intombazana athi ngicosha incwadi. Iphi incwadi ecoshile lapha? Yazi ne information ebaleke kanjani lapha? Intombazane. Wena wazongitshela. Intombazane. Anginalanga lonke la. Intombazane yenseni. Ngifuna incwadi mina ocoshe lapha ezantsi. Iyadingakala njengamanje. Iphi lo ncwadi le? Intombazane. Akusimina. Akusimina. Wazongitshela ngamantombazane. Wena zokuphula ikhanda njengamanje mina. Ngifuna le ncwadi ocoshe lapha ezantsi. Wena. Yazi mina anginaso isikhathi sonke. Faka ibholovo lekhanda wena. Ngicela ungangibulali angazi lutho. Angazi lutho. Angiyazi encwadi ku. Iphi incwadi le? Sosha. Oh khuluma ngale ncwadi la. Ila kimi. Ifunani manje le ncwadi kwena? Ilethelani incwadi le iyadingakala njengamanje. Oh. Uthinywe uMoses isifada samanje ukuthi uzenza into enzayo. Usumbulali wena Sosha. Wena uthathaphi lokho kushoyo. Ungafuni ungiyala incwadi zokuphula ikhanda njengamanje.
Ngizobala kathathu Uyazi nakuwe. incwadi engifuna ukuthi imayelana nani? Angihlangene nokuthi mayelana nani. Njengamanje ngifuna le ncwadi. Uyithatha uyifunde. Kanti ngimayelana nale ncwadi. Ifunde. Yazi angisa wena nazi nginalo ilanga lonke ukuthi ngibuke. Bese angitshela ukuthi ufuna uyenze right. Ngathi iyazona ngasho ngathi uzoba usizo. Futhi wena thula manje. So bethu sacela ungisiza-ke la. Ngani manje futhi uzokwenzani mina Ufuna njengamanje? sikhulumise le ncwadi le emaphoyiseni. Ayi angiboni ukuthi umqondo right uthi usemaphoyiseni njengamanje. Bona ukuthi asambe sekhona lapha. Sihambe selapha kaMzobe. Sifike simbambe lo baba lo before Na ebaleke. kanjani kumele siyihambisele le ncwadi emaphoyiseni because lo baba lo akekho right. Ya amaphoyisa siwafonele sibheke khona lapha. Ngoba mase salinda amaphoyisa azothatha isikhathi sawo. Uyakwazi nawe lokho. Na kanjani bethu? Isho. Okuzomela ngikusizile yazi. Sithemba ukuthi niyaphila nonke la ekhaya. Siyaphila mntanami, Ngiyathemba siyaphila. ukuthi na awuqali ukumbona nje ufike ukukhuluma ngalolu daba lomyeni wakho. Uze ngaziphi-ke namhlanje ngomyeni wami, uze naziphi? Uze naziphi? Ngiphethe ubufakazi ebutshengisayo ukuthi umyeni wakho uyena wabulala umngane wakho. Ngaliphi manje? Mngane wakho. Ngicela ungixolele mama ngalesi nqumo engisithathile. Mama, ngiyazi ukuthi la ekhaya siphila kanzima. Ubaba uyena owenza isizathu sokuthi ngizigcine ngizibulale. Ubulemadisa unamanga loso sikhathi la. Ubulemadisa wena. Njaka wena. Ubulemadisa lona. Ina. Uyena ubulemadisa mama. Manje ngifisa umoya zani. Sombo. Amaphoyisa la sokufikile. Ngifisa umoya. Amaphoyisa sekhona. Vele lo kumele phelele ejele. Kwenzakalani la? Kumele phelele ejele lo. Kwenzakalani? Ngimbizela amaphoyisa. Wena ubulemadisa nje. Manje thisani moya. Kwenzakalani la? Lo. Ubulale uMandisi bemhlengweni. Nawe nje Okuningi ukuchaza enkantolo. Nawe. Ensizwa, okuningi nokuchaza enkantolo. Siyakubopha manje sikubophela icala lokubulala uMandisa. Okunye nokunye sesikuxoxa enkantolo. akaboshwe. Sabushayiwe nomkhulumutu. Ngeke nyama kube kangasi.